Umdala usasho ukuthi kanjena ekhaya. Phila ngazi intombi ezinhle la wena bona ubuhlela sibithamuzela intombi hey amakha anuka ngenkabe ngathi abahamba bonke bezwe kanjani Bakwethu cha ngithathele ithuba ngidlulise nje kubonga bakwethu. Ngibona ukuthi sesekaleni nawo umuntu okhona ningesekile ngilebezini ka Big Brother siyozama amathuba egoli bafike bashintshe umoya kwamhlophe indaba ejakuzi namhlanje silapha kubhuti omdala lapha sizosekana ngicela siqhubeke njalo nanoma kuvela omunye phakathi kwenu khona la simeseka nasimbaze simthathe simubeke phansi sasibonga kusibona ukuthi ufike nje namhlanje kubhuti omdala awuthi sifona Nakajani? Yeah, well, sweet good with the workers name up because the supplement more than just the time someone else can show you. David Jackson was a back away. Was no quality. Sapio poi non volevo un so ogniamo. Ho fatto la più dura ma mi sono detto fai fuori di questo.